emotion and get bigger. Can't even talk to me. Ecela kwigagasi yafama isikhathi ngo-16 minutes past. Kanti ke namhlanje uhlelo sine mayor yethu uzophinda asitshela ukuthi ngabe kuhamba kanjani la eThekwini ukhansela Cyril Xaba uhlelweni la ekuseni kwigagasi FM breakfast. Siyazi ukuthi kale sikhuluma nabalaleli begagasi FM besho ukuthi abantu abangaphandle baseMalawi ngabe kuhamba kanjani freedom of the city yokunikeza indaba yebalekile ye-hydrography day ukuthi umgwaqo omkhulu lo khona wona osonikezwa into ebalekile ukuthi uhloniphe eThekwini wathi umeya cha lento ufuna ukuyenza ngoba ibalekile kwidolobha lakithi la kwaZulu eThekwini eGagasini. Meya masikubingelele ekseni kwigagasi FM. Ngicela ngibingelela Felix ngibingelele uBuklinda sibuya nabalaleli beGagasi FM namhlanje ngibonga ukuthi nibe nani. Yaphila nonkosi. Philile bafethu njani mina? Sivuke kahle kakhulu man. Clearly amadoda la meya amabili abukwana nje episode. Mawethu ubingelele uNonkosi khona ubaba ngasekhaya kaXaba ngasekhaya. Wayazi ngoNonkosi usenza like webini. Umshini wakho lo forklift. Yeah. Akanti bala u3 shift 6 to 2. Dango ke me. 6 to 2 to 10 to 6 3 shift. APC shift. So umshini uyahamba ngene umuntu uyawusebenza. Wanonkosi lutho obekwa mephuma. 2 shift wonke awusebenza. Wena kuphela umshini wanonkosi onesiphandla. Wena ohlabela ufaka. Awume. Meya sibuke kakhulu hlezi kuyintokozo njalo sisibe nawe emsakazweni. Lana siyabona amagalelo akho lapha eqinisekiseni ukuthi labantu baseMalawi abeqhinqe lapha eSherwood bona babuyele ezweni labo. Akusazise ndikafishana ukuthi ngabe lo hlelo luhamba kanjani njengamanje. Wemfuthu angikabe ngisho ukuthi asesibahambisile babuyele emazweni ezweni labo bangaphezulu ka-5,000 nje basikhuluma njena. Ule Palesonto entsha sivule indawo yesibili ngoba inamba isaqhubeka ziyanda lasokwazi khona ukukhoselisa laba afuna babela ababalekile balapha edolobheni ngenhloso yokuthi baprocesswe ukuze babuyele emazweni abo. Kubalulekile ukuthi sibheke ukuthi abanawo amacala ngoba abanye sebengathola ithuba lokuthi babaleke baphume lapha eNingizimu Afrika bengasabhekananga namacala ekufanele babhekene nawo. Lolu hlelo besinalo beqalelwe i-repatriation la besisebenza khona nohulumeni waseMalawi ukuthi ahambise labantu kwaqala ukuthi kunama-delay sabuya senza i-deportation la sesibakhipha khona kanti ke lolu hlelo bedinga imininingwane eminingi umuntu emunye nje bugcwalisa amaphepha u-24 fingerprint umusa enkantolo yebo amabhasi wona emaningi kodwa sabothi amabhasi ithatha isikhathi kasuke lapha eNingizimu Afrika sesiyabuyake sesibuyela-ke uhlelo lwe-repatriation ukuthi baqhubeke baseMalawi ba-repatriate. We are going to transport them back to their country as South Africa. Sibambisene-ke manje kuleyo repatriation process. Le site siyivulile manje insuku eziwu-14 from the day siyivulile. Sinethemba ukuthi ekupheleni kwe-14 days so sibaqede inya abantu bokufika. Sithembe ukuthi bezovumbuka abanye bazongena futhi le site esiyona njengamanje. Sibonga kakhulu Mela. Ngizwile kuthiwa bathi lapha Linde bakade bethela uhulumeni wabo eMalawi. Bacela imiliyoni umuntu eyedwa umuntu bebesiwa ngala ukuze bezoqala phansi. Hayibo. Nonkosi izolbe usuku lwe-hydrography olugujwa ke umhlaba wonke. Sibone lapho umgwaqo uDr Philile Kaseme uhlobile waphinda futhi ke wawunikeza inkululeko. Mhlambe kusemqwangani ukuthi nomcimbi edolobheni ubemkhulu kangaka ndowenziwa. Wemfethu sibe nesuku lengqayizivele lapho edolobheni kwinkaba yeTheku labevile khona amasosha kugujwa usuku lomhlaba okuthiwa i-hydrography day. Usuku lolo kuhambisa ukubaluleka nokuvikela kwezinto ezithinta ulwandle. Ngizokhumbula-ke ukuthi
lapha olwandle unganani umnotho uhamba ongena ngolwandle izingabe izinto eziphumayo manje ke amasosha lawa ayaqinisekisa ukuthi kuba khona ukuvikeleka kulaba abasebenzisa ulwandle kanye ke naloku kuthiwa ke ama-natural resources ofish nenhlanzi konke kunye nemvelo nje osolwandle ukuba khona kwamasosha kuyayelekelela ukuthi kuyivikele ukuze i-generation elandelayo nayo ikwazi ukubona lezi zinto esikwazi ukuzibona nathi kanjalo-ke basilekelela ukuqeqesha-ke abantwana bethu abasemkhakheni weze-maritime sibambisene nawo i-Navy kulo msebenzi izolo-ke ngiphinde-ke ngabanikeza-ke mfethu-ke nenkululeko yedolobha ukuba kube sekhaya lapha kubona and njengoba siqhenya nje siyigatsha kuyiqhubekazi elikhulu lapha kusho i-Africa yonkana. I know nangolesihlanu sibone lapha nawethula imoto kanokusho esetshenziswa igcimamlilo sicela nje meya usichazele ukuthi le moto izolekelela kanjani ezimeni eziphuthumayo khona la eThekwini. Mfethu uyayazi idolobha lethu libe nekhathi lahlaselwa khona imililo kakhulukazi endaweni ehlala abantu nasezimbonini. Yabona-ke sifake imali lapha engange-29 million ukuthenga le moto enobuchwepheshe obusezingeni eliphezulu iqhakama ama-meters angango-44 okusho ukuthi ingakhava ibhilidi enama-floors awu-14 uma kuba khona inkinga kulelo bhilidi lelo. Le moto-ke iphinde ikwazi ukunomatha nomthamo wamanzi amaningi. Lokho kuzonyusa izinga lethu lokwazi ukubhekana nezonke izimo zenhlekelele particularly eqondene nomlilo. Siyabonga mfethu. No sibonga kakhulu meya ube nosuku oluhle and have a productive week ahead. Nami ngomthando ngibonga kakhulu nabalimi bakho bonke futhi. Thanks. Thank you. Zwilende la floors awu 44 le moto le yavele hey yathatha omunye ubaba